akukansizwe nginga thina sedlula thina kusho thina ungabezwa bekhuluma noma kuze kuntoze yitabashayile Ke ngithathelele ithuba ngibingelele kubo bonke abathandi bomculo kaMaskandi. Onibingelelayo udokotela uDSD isilo soMaskandi. Ngeke ngichazeke imvelaphi yami ngoba abaningi sebeyangazi lapha endleleni yezomculo wesintu. Engize ngakho namhlanje bafowethu ngizonicela, ngizonimema, ngizoninxusa nje nonke enibambe iqhaza endimeni kaMaskandi. Ungabe uyiciko, ungabe umlandeli. Ngomhla ka-2 November kunomcimbi lapha eKhalisifontein kaNgizwe owokuqala esingathi iNgizwe Festival. Sizokhumbula ukuthi uNgizwe uyezinye zenqalabutho eziphakamisile noma ezikhulisile uMaskandi. Ngakho ke angimeme abalandela mina ngedwa. Bonke abanamaqhawe abo ngiyafisa ukuthi simesekeni uNgizwe. Isizathu salokho ukuthi ngoba wenza umcimbi wethu thina mabhinqa wethu thina boMaskandi enanoma ubani omunye lomfica kuleli ithuba lokuthi enze umcimbi othinta uMaskandi naye esingambiza kanqane yoMaskandi noma ngabe kuthiwa umlandeli noma kuthiwa induna thizeni yeqembu thize yenza umcimbi kaMaskandi ngoba isuke ifaka isandla nayo kuMaskandi nasempumelelweni yethu kuyofanele ukuthi siyeseke. Abaningi ke bazokhumbula ukuthi enyangeni ezingengaki sisuka kuyigcwalisa imadida eyayenziwe egameni likaMkhaya wami. Njengami nje ke ngu-DSD noma ngisilo soMaskandi angizange ngikusebenzise noma ngibheke ukungcofana kwethu okungaphakathi kuma-CD. Ngibheke ukuthi sisemsebenzini, siyasebenza. Uma ngabe uzawuthi seshaya ikhwela kufanele ukuthi simeseke noma ngabe ubani. Yikho-ke ngithi noNgizwe asimesekeni, singabheki okubi okubhekene noNgizwe njengamanje noma uNgizwe yikho njengamanje. Ke sibheke okuhle akwenzile kuMaskandi. Simeseke kulelo phuzu lelo. Isicelo sami ke silapho bafethu ukuthi asiyeni siyomeseka uNgizwe njengoba ngisho ukuthi nomunye futhi oqhamukayo siyokwazi ukuthi simeseke. Ake sikuthathe lokhu sikufanise nokufa kukaNgizwe nokwenza umcimbi ongayo. Kube kuthiwa uNgizwe uyangcwatshwa ngomhla ka-2. Sonke besiyophelela, soke futhi sifise ukuthola ithuba lokuvela embhojeni sithi simazi kangcono uNgizwe ngoba esethuwe. Sesiyothi lala Qhawe. Ake sithene ke manje vuka Qhawe njengoba esaphila. Simesekeni umcimbi kaNgizwe ungowethu sonke thina bantu abasendimeni kaMaskandi noma abathintekayo endimeni kaMaskandi. Okukhona njengamanje esikubukayo phakathi kwakhe nomkhaya. Babafana bakithi enkandla kubabili. Ngithi bafowethu ayilweni ngamadala, asikubuyekeni okwama-personality akube izimfihlo zenu. Singazazi thina futhi singazingeneleli, singathathi sayidi. Umuntu ke uma ngabe eshawa owakubo akamshaya ikhanda ngoba uzosuka bese emlimaza ngabe usadinga ukuthi lena ngabe naye futhi endleleni. Kuye kube ngcono ukuthi bakuthiwa ushaywa abezizwe kuyezwakala kuthiwa umfu wasekutheni omshaya ikhanda likabani madoda
ufuna isixoxo lapho ke naye ukuthi abe negama ngakubo kodwa bona njengoba abafana bakithi bobabili ngithi bafowethu ayive namadala enazo lana khona ngale esingakwazi asithandi ukukwazi ngoba kuyasihlambalaza sonke usibuyisele emuva ukuthi nihwebhane kanje nizivezele amahlazweni emaphepheni ama-social media asikuphasisi lokho khulumani njengomkhaya nithanda nobabili ngeke umuntu ayingeni indaba yethu wasenkanda nje yethu sodwa uma ngabe kufanele isixabane esikhwebhane lapho suke sikhwebhana khona kusifanele kodwa lapho suke sisebenza khona futhi suke sisebenza nesikwenzayo futhi silwela inkandla silwela isithunzi sasenkandla inkandla ikhona ngo-DSD inkandla ikhona ngokhuzana inkandla ikhona ngongizwe esiyoba namaliba noma namadlinza anomlando esesikwenzele isizwe anisukuqeda okumlando omuhle wasenkandla esesikwenzile nokusazosifitha futhi ngokuthi abantu babuka abantu basenkandla abahlakaniphile bakwazi ukuvukelana noma baveze iy'nkulumo zabo ezidlangalaleni. Ngiyacela abafowethu Qhawe kaMaskandi ake ngimshiye nenselelo la ukuthi ke niyibuze ukuthi uma kuthiwa awuyi eKhalifanteni uma ngabe kuthiwa yilanga lakho lokugcina ukuthi uyotshalwa lapho uyotshalwa khona kwelakini kuthiwe asisafiki asisapheleli uyohamba ngokuthula noxolile mathiwa umcimbi owenziwe nguwe ofana nalona kangizwe singasaphumi singasaphileli uyozizwa usaphila yini ezweni lakwaMaskandi. Ngiyanxusa Qhawe nani zinduna nani mabutho onke kaMaskandi ukuthi hayi asimesekeni umfo kaMacingwane alikho isuku elingenasithi nentombi inhle ngendlela ezahlukene khona intombi enhle ngemlenze khona enhle ngobuso khona enhle ngobuma naye ke umfo kaMchunu asingabheki okubi akwenzile ake sibheke okuhle simeseke lapha ngingajabula ukubona kundiza iflag emoyeni ziphele zonke zesilo soMaskandi ngibona kukhala amavuvuzela siphele sonke sibe se-nation ekakhulu kundiza ithawula emoyeni i-nation ikhona ezomfo kaManqele ziphele zonke ngeke ngimqede nje Qhawe nibaningi nonke ngokubamba kweniqhaza akekho omkhulu nomncane ukunomunye ngoba sonke sithanda ngokwehlukana nomunye mkhulu kwabamthandayo akekho bengimbukela phansi noma ngambalanga kepha nje besengenza ukunqamula inkulumo ngoba kwenza imbonelo ngiyafisa ukuthi ubaba kumuncu sonke siphelelele emcimbini kanje mfowethu ngiyacela.